Ukukholelwa ku-Allah. Ukukholelwa ku-Allah kufaka phakathi ukukholwa ukuthi nguyena isikhonzwa seqiniso esifanelwe ukukhonzwa kunakho konke lokho okungaphandle kwakhe, ngoba yena ungumdali wezigqila nozinakekelayo nozondlayo nowazi izimfihlo zazo nezikwenza obala, futhi unamandla okuhlomulisa olalelayo kuzo ajezise ongalaleli. Yikho lokhu akudalela abantu namajini waphinde wabayalela ngakho njengoba esho, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ngidale amajini nabantu ukuba bakhonze mina kuphela, angifune sondlo kubo futhi angifune kudla kubo. Impela u-Allah ungumondli onamandla ongenqotshwe. Waphinde wathi, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'a فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Sintu, khonzani inkosi yenu lena yandala nina kanye nalabo abanandulelayo ukuze nibe ngabayithobelayo. Lena yanenzela umhlaba waba sendlalelo nesibhakabhaka saba uphahla. Yaphinde yehlisa amanzi emvula yakhiqiza ngawo izithelo eziyisondlo kini. Ngakho-ke ningabhanqi u-Allah nezimbangi ngamabomu. Futhi u-Allah wathumela izithunywa waletha nezincwadi ukuze kuhlaluseke leli qiniso nokumemela kulo nokuxwayisa ngalokho okuphambene nalo, njengoba esho, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Impela sathumela kuzo zonke izizwe isithunywa ukuba sithi, khonzani u-Allah nigweme izikhonzwa zamanga. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Akukho sithunywa esasithumela ngaphambi kwakho esingembulelanga kuso ukuthi akekho ofanele ukukhonzwa ngaphandle kwami, ngakho-ke khonzani mina. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Lena incwadi ombiko yayo ihlelekile yaphinda yacaciswa yilowo okhaliphile onolwazi ukuba ningakhonzi lutho ngaphandle kuka-Allah. Impela mina ngingumexwayisi nomethuli wezindaba ezinhle ovela kuye. Umnyombo walokhu kukhonza ukubhekisa ku-Allah kuphela. Konke lokhu izigqila ezikhonza ngakho, njengemkhuleko, nokwesaba, nethemba, neswala, nokuzila, nokuhlaba, nesibopho, nokunye kwizinhlobo zokukhonza, ngokuzinikela nokuzikhandla, nokwesaba nangothando oluphelele nokuzithoba ngaphambi kobukhulu bakhe. Ingxenye enkulu yeQur'ani idingida lesisekelo esikhulu nakangaka njengamazwi ka-Allah, fa'budillaha mukhlishan lahud-din ala lillahi ad-dinul khalis. Ngakho-ke khonzani u-Allah ngokubhekisa inkolo kuye kuphela. Bheka ngoba inkolo emsulwa ngeka-Allah. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Futhi inkosi iyalele ukuthi ningakhonzi lutho ngaphandle kwayo. فَادْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Ngakho-ke khonzani u-Allah ngokubhekisa inkolo kuye kuphela noma ngabe abangakholwa abathandi. Ezincwadini iBukhari noMuslim, uMuadh radhiyallahu anhu ubika ukuthi isithunywa sallallahu alayhi wasallam sathi, haqqullahi ala al-ibadi ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Ilungelo lika Allah kuzigqila ukuba zimkhonze zingambhanqi nalutho.
Ukukholelwa ku-Allah kuphinde kufake phakathi ukukholelwa kukho konke lokhu Allah kuphoqelele ezigqileni wazibekela kona, njengezinsika ze-Islam ezinhlanu ezisobala, ishahada, okuwukufakaza ukuthi akukho okufanele ukukhonzwa ngaphandle kuka-Allah nokuthi uMuhammad uyisithunywa sika-Allah, nokuqikelela ukwenza iswala, nokukhipha izakati, nokuzila ngeRamadan, nokwenza ihajj endlini ka-Allah ehloniphekile kulowo namandla, nokunye okuphoqeleke okufike nenkambiso ehlanzekile ye-Islam. Kanti-ke okuyiyona ebaluleke kunazo zonke kulezi nsika nesemqoka ishahada, ukufakaza ukuthi akukho okufanele ukukhonzwa ngaphandle kuka-Allah nokuthi uMuhammad uyisithunywa sika-Allah. Ukufakaza ukuthi akukho okufanele ukukhonzwa ngaphandle kuka-Allah kusho ukukhonza u-Allah yena vo ngobumsulwa nokungakhonzi okunye ngaphandle kwakhe. Lokhu ikona kanye okuqondiwe ngokuthi akukho okufanele ukukhonzwa ngaphandle kuka-Allah. Phela kusho ukuthi akukho okukhonzwa ngokweqiniso ngaphandle kuka-Allah. Ngakho-ke konke okukhonzwayo ngaphandle kuka-Allah, kungaba umuntu noma ingelosi noma yijini nokunye nje, konke kukhonzwa ngamanga. Ngu-Allah kuphela okhonzwa ngokweqiniso, njengoba naye esho, dhalika bi-anna Allaha huwa al-haqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyu al-kabir. Lokho kungenxa yokuthi u-Allah uyiqiniso, kanti lokho abakukhonzayo ngaphandle kwakhe umbhedo, nokuthi u-Allah uphakeme mkhulu. Bese kuchaziwe phambilini ukuthi u-Allah wadala abantu namajini ebadalela lesisekelo esiwumsuka, waphinda wabayalela ngaso, futhi wathumela izithunywa naso, walethela nezincwadi naso. Ngakho-ke uma ukuhlaziyisisa kahle lokho uphinde ujule ngakho, kuyokugqamela ukuthi lesimo amaMuslim asekuso sokungazi ngalesisekelo okuze kwabafaka ekukhonzeni okunye no-Allah, bathatha okuyilungelo lakhe kuphela balinika okunye ngaphandle kwakhe, u-Allah sisize. Ukukholelwa ku-Allah kufaka futhi phakathi ukukholwa ukuthi nguyena umdali wendalo nomhleli wezindaba zayo, nokuthi nguyena oyilawulayo ngolwazi lwakhe namandla akhe ngokwentando yakhe, nokuthi nguyena ophethe umhlaba nelizayo futhi uyinkosi yendalo yonke jikelele, akekho ongumdali ngaphandle kwakhe noma enye inkosi ngaphandle kwakhe, nokuthi wathumela izithunywa waletha nezincwadi ukuqondisa izigqila nokuzimemela kulokho okuzoziphumelelisa nokuwusizo kuzo lapha nakwelizayo, nokuthi yena ongcwele akanamlingani futhi konke lokho. Futhi uthi Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. U-Allah ungumdali wezinto zonke futhi nguyena onakekela zonke izinto. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal-arda fi 6 ayyamin thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Impela inkosi yenu ngu-Allah, lona odale amazulu nomhlaba ezinsukwini ezisithupha wabe esenyukela esihlalweni, umboza imini ngobusuku ngokulandelana okusheshayo, futhi wadala ilanga nenyanga nezinkanyezi, konke kulawulwa nguye. Bheka, ngoba ukudala nokulawula kungokwakhe. Ubusisekile u-Allah, inkosi yendalo yonke. Ukukholelwa ku-Allah kuphinde kufake phakathi ukukholelwa emagameni ka-Allah amahle neziphawulo zakhe eziphakeme, ezitholakala encwadini yakhe ehloniphekile nezivela kwisithunywa sakhe esithembekile, ngale kokuziguqula noma ukuzichitha noma ukuzifuna ubunjalo noma ukuzifanisa, kepha kumele zithathwe njengoba zinjalo, ngale kokufuna ubunjalo bazo. Kulapho kumele kukholelwe kumqondo nezincazelo ezinohlonze eziwuqukethe. Phela ziyiziphawulo zika-Allah onamandla ophakeme, okumele achazwe ngazo ngendlela emfanele ngaphandle kokumfanisa nakancane nendalo yakhe kuziphawulo zakhe, njengoba nayo esho ethi,
laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Akukho lutho okufana naye futhi ungozwayo obonayo. Fala tadribu lillahi al-amthal inna Allaha ya'lam wa antum la ta'lamun. Ngakho-ke ningafanisi u-Allah, impela u-Allah uyazi kepha nina anazi. Lolu-ke yilona kholo lama ahlus sunnah wal jamaa kusukela kumasahaba nalabo abawalandela ngokuhle, futhi yilona lolu Imam Abul Hasan al-Ash'ari u-Allah abe nomusa kuye alubalule encwadini yakhe al-Makalat mayelana nama ashabul hadith nama ahlus sunnah. Kanjalo nabanye osolwazi nabakholwayo babike okufanayo. Uthi u-Awza'i u-Allah abe nomusa kuye, uZuhri noMakhul babuzwa mayelana nemibiko yeziphawulo bathi zithatheni njengoba zinjalo. uWalid kaMuslim u-Allah abe nomusa kuye wathi uMalik no-Awza'i noLayth kaSa'ad noSufyan ath-Thawri u-Allah abe nomusa kubo mayelana nemibiko ekhuluma ngeziphawulo bonke bathi yithatheni njengoba injalo ngale kokufuna ubunjalo bayo. u-Awza'i u-Allah abe nomusa kuye uthi thina namatabi'un sasivumelana ngo-elethu sithi u-Allah ungaphezu kwesihlalo sakhe futhi sikholelwa kweziphawulo ezitholakala kwisunna. uRabi'a ka-Abu Abdurrahman ongumfundisi kaMalik u-Allah abe nomusa kubo mhla ebuzwa nge-istiwa, ukuphakama, wathi ukuphakama kuyaziwa, ubunjalo abuqondwa, futhi umbiko uvela ku-Allah. Okwesithunywa ukudlulisa ngokucacile, okwethu ukukholwa. uMalik u-Allah abe nomusa kuye yena mhla ebuzwa ngalokho wathi ukuphakama, istiwa, kuyaziwa, ubunjalo abaziwa, ukukholelwa kukho kuphoqelekile, kanti ukubuza ngakho kumfakela bid'ah. Wabe esethi kulona obuzayo, ngikubona ungumuntu omubi, wayalela ukuba axoshwe, wakhishwa. Okufana nalokhu kubikwa ngomama wabakholwayo uMusalama, u-Allah athokoze ngaye. u-Imam Abu Abdurrahman u-Abdullah kaMubarak u-Allah abe nomusa kuye wathi siyazi ukuthi inkosi yethu mayingcweliswe, ukuthi ingaphezu kwamazulu wayo, phezu kwesihlalo sayo, ayihlangene nendalo yayo. Ukuphawula kwenzululwazi mayelana nalokhu kuningi kakhulu, angeke kwabalulwa konke kule nkulumo. Loyo ofuna ukubona okuningi kulokhu kumele afunde lokho okulotshwe izinzululwazi zesunna mayelana nalesi sihloko, njengencwadi as-Sunnah ka-Abdullah ibn Imam Ahmad, netawhid ye-Imam ehloniphekile uMuhammad ibn Khuzaimah, nencwadi as-Sunnah ka-Abul Qasim al-Lalaka'i at-Tabari, nencwadi as-Sunnah ka-Abu Bakar ibn Asim, kanjalo nempendulo kaSheikhul Islam ibn Taymiyyah ayibhalela abantu baseHumati. Impendulo emqoka impela newusizo kakhulu. Ubalule kuyo ukholo lwama-ahlus sunnah, wabalula ukuphawula kwabo okuningi kanye nobufakazi benkolo nobengqondo obufakazela iqiniso lalokho kushiwo ama-ahlus sunnah nombhedo oshiwo yilabo abaphikisayo. Kanjalo nenye incwadi yakhe ebizwa ngeTadmuriyah, uhlaluse kuyo kwacaca, waphinda wandlala ukholo lama-ahlus sunnah, walisekela ngobufakazi balo obembulelwe nobengqondo, futhi uphindisele izinduku kulabo abaphikisayo ngendlela eveza obala iqiniso nechitha umbhedo. Kulo nalowo isazi obheka lokho ngenhloso emsulwa nolangazelela ukwazi iqiniso. Futhi bonke labo abaphikisana nama-ahlus sunnah
kulokho abakholelwa kukho mayelana namagama neziphawulo, al-asma was-sifat, nakanjani uzophambana nobufakazi obembulelwe nobengqondo ngaphezu kokuziphikisa okusobala kulokho akuvumayo nakuchithayo. Ama-Ahlus Sunnah achaza u-Allah ngalokho azichaze yena ngakho uqobo encwadini yakhe ehloniphekile noma ngalokho achazwe ngakho isithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ezimfundisweni zakhe, ukumchaza okungenakufanisa, futhi bayamqhelelanisa ekumfaniseni nendalo yakhe, ukumqhelelanisa okungenakho ukuphika iziphawulo, as-sifati. Ngaleyo ndlela basinda ekuziphikiseni futhi balandela bonke ubufakazi. Lena-ke iyona nkambiso ka-Allah kulowo bambelela eqinisweni lela lithumela nezithunywa, aphinde azikhandle ngokusemandleni akhe kulokho futhi abe msulwa ku-Allah ekulithungatheni. U-Allah umholela eqinisweni nobufakazi bakhe bunqobe, njengoba u-Allah bal naqdifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghu faidha huwa zahiq. Empeleni sijikijela amanga ngeqiniso liwahlakaze bese eshabalala. Futhi uthi wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Futhi njalo uma bekulethela umzekelo othize sizokulethela iqiniso nencazelo engcono. Encwadini yakhe etafsiri edumile uHafidh ibn Kathir, wallah benomusa kuye, usho amazwi amahle mayelana nalesihloko kuncazelo yakhe amazwi ka-Allah onamandla ophakeme, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayamin thumma istawa ala al-arsh. Impela inkosi yenu ngu-Allah, lona odale amazulu nomhlaba ezinsukwini eziyisithupha wabe esenyukela esihlalweni. Kuyinto enhle ukuwabalula lapha ngenxa yokusizakala okukhulu okuwaqukethe lamazwi. Nawa-ke amagama awasho Ibn Kathir, u-Allah abe nomusa kuye. Wathi, kulolu daba abantu banemibono eminingi kakhulu. Lena akusiyona indawo esinganaba ngayo. Okusemqoka ukuthi mayelana nalolu daba sihamba ezinyathelweni zokhokho abaqotho, uMalik no-Awza'i no-Thawri no-Layth ka-Sa'ad no-Shafi no-Ahmad no-Ishaq ka-Rahaway kanye nezinye izinzululwazi zama-Muslim zasendulo nezamanje. Okungukuthatha njengoba injalo imibiko yeziphawulo ngale kokufuna ubunjalo noma ukuyifanisa noma ukuyichitha. Futhi lokho kufika kuqala ezingqondweni zalabo abafanisayo akukho ku-Allah, ngoba u-Allah akafani nalutho endalweni yakhe futhi akukho okufana naye, ungozwayo obonayo. Empeleni indaba injengoba kwasho izinzululwazi ezinjengo-Nu'aym ka-Hammad ongumfundisi ka-Bukhari. Uthi lowo ofanisa u-Allah nendalo yakhe uba ongakholwa, kanjalo nalowo ophika lokho Allah azichaze ngakho yena uqobo uba ongakholwa. Futhi akukho okufanisa kulokho Allah azichaze ngakho yena uqobo kanye nesithunywa sakhe. Ngakho-ke lowo ochaza u-Allah ngalokho okutholakala kwembiko ecacile nezimfundiso eziqinisekiwe ngendlela efanele ubukhulu buka-Allah, waphinde waqhelelanisa u-Allah nezici, impela usendleleni eqondile. Aphelela lana amazwi ka-Ibn Kathir, u-Allah abe namusa kuye.